Nina bayazi enhlonhlongo inkomo ethandwa zibawo. Leso isilo lesi esebuzile uZwelithini kaBhekuzulu, ongubaba weNgonyama ephethe njengamanje, uMisuzulu kaZwelithini. Zulu omuhle, ngithi asiqhubeke lesi sigaba sesibili kule nkulumo esiqalile izolo la besikhuluma khona ukuthi ngabe iBhayibheli labhalwa ngobani, yingani abamhlophe beyibona bengcono kunathi, nangokuthi basigqilaze kangaka besenza igqila besiphuce nomhlaba wethu. Siyaqhubeka-ke kule video besikhipha izolo. La sikuphawulile kule video le edlulile ukuthi kunencwadi laphana eBhayibhelini, encwadini engcwele lapha kuGenesis 6 la kuvela khona ukuthi iy'ngilosi zehla zalala ney'ntombi zabantu. Lokho ezakwenza zaphula umthetho kaNkulunkulu, zayikwenza ngamasibomu ngoba uzokhumbula ukuthi umuntu udalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Ngalesikhathi iy'ngilosi sey'fika zilala nabantu, zabe sey'khiqiza iy'ngane ezase zingawona umfanekiso kaNkulunkulu. Lezo y'ngane zazinomqondo ongcolile ngale ndlela, ngangokuthi ukungcola nobubi emhlabeni banda kakhulu. Into esitholayo ukuthi lezi ngilosi iy'ngilosi vele ezayingcolile, lezi ngilosi ezayixoshiwe ezulwini, ezayixoshwe kanye nomphathi wazo uLucifer, lezi zayizama ukuketula umbuso kamnini mandla wonke, umdali wezulu nomhlaba, uJehova. Ngalesikhathi bezama lento, ngaso leso sikhathi besakuhlela nje lokho, izulu lavuleka ngaphansi kwazo lezi ngilosi zathanqazeka phansi la emhlabeni, ngoba zazazi ukuthi uNkulunkulu ubathanda kangakanani abantu, ngoba ngaso sonke isikhathi umdali mayibuka abantu wayevele amamatheke ngoba wayeyibona yena kubantu. Zona zabe seziyehla-ke zase zilala nabantu, zabe seyizala amahlongandlebe, izinto ey'ngakhuzeki, izinto ey'ngamazi umuntu omdala, izinto ezingawazi amasiko, izinto ezay'melene nomthetho, izaphulamthetho, iy'nswelaboya. Ububi banda kakhulu emhlabeni ngaleso sikhathi. So ngokweBhayibheli lithi amadodana kaNkulunkulu ehla alala namadodana abantu. Ngokwabelungu laba abanobandlululo noma ngokwalabantu abamhlophe abanobandlululo, ngokwabo bakholelwa ukuthi amadodakazi abantu kwakungamadodana kaKhayini. Uzokhumbula ukuthi uKhayini kwakuyindodana ka-Adamu, indodana endala ka-Adamu le eyaba nomona ukuthi umfowabo u-Abel umhlabelo wakhe uthandile uNkulunkulu wamjabulela, kuthi uKhayini wabe seyambulala umfowabo. Emva kokuthi ebulala umfowabo, uKhayini wabe sedingiswa phambi kaNkulunkulu, waphuma ebusweni baNkulunkulu, kwathiwa wahamba. Kuyavela ukuthi uKhayini wabe sezala iy'ngane. Ngokwabo bathi lezi y'ngane ezazalwa uKhayini zazimnyama. Mase kuthi ngokuhamba kwesikhathi u-Eva beno-Adamu baphinde bathola abatwana, bebathola enganeni kwakuthiwa uSenti. uSenti lo kuthiwa wayemazi uNkulunkulu. Ngokwabo uma beliphica iBhayibheli bephambanisa iqiniso, bathi uSenti wayemhlophe ngokwebala. Ngakho-ke amadodana namadodakazi kaSenti ayengavunyelwe ukuthi ahlangane nenzalo kaKhayini, kodwa ngokuhamba kwesikhathi abe seyahlangana nawo. Yiwona lawa abesezala le mdondoshiya yey'dlova zey'ngane. Lokho akulona iqiniso ngoba uyathola eBhayibhelini ukuthi ngaso sonke isikhathi uma iBhayibheli likhuluma amadodana kaNkulunkulu lisuke likhuluma ngey'ngilosi, nokuthi indlela okuchazwa ngayo ukuthi ngalesikhathi sebehlangene, kuhlangene lezi ngilosi nabantu, kuyacaca ukuthi kwavela uhlobo lwabantu olungakazi lube khona ngaphambilini emhlabeni. Uhlobo lwabantu ababebade ngale ndlela, benamandla ayisimangaliso, kuthiwa babe amaqhawe empi, babeyithanda impi ngale ndlela, babecekela phansi yonke into, babemzonda ngale ndlela uNkulunkulu, babedicilela phansi igama likaNkulunkulu. Ibona futhi laba abaqhamuka nalo moya lo wobungqingili. Kuyatholakala ukuthi wafika nazo ley'ngilosi nale nzalo yazo. Ngakho-ke akulona iqiniso ukuthi uKhayini wazala iy'ngane ezimnyama. Lezo y'ngane ezimnyama yizona okwangamele ukuthi zihlangane
namadodana noma namadodakazi kaSenti. Lokho akulona nje iqiniso, indlela yokujustifya noma yokwenza ukuthi ubandlululo lwamukeleke. Okunye okwenza ukuthi badidiseke ngoba laba mhlophe iy'ngane bayifundisa isencane ubandlululo, bayay'tshela ukuthi sokhumbula ukuthi uNoah ngalesi khathi ephuma emkhunjini laphana kuGenesis 9 kwathi sekudlulile uzamcolo, uNoah waphuma namadodana akhe amathathu okwakuwuShemu noHamu noJafetha. Kuthiwa uNoah ngelinye ilanga-ke esejabulile udlulile uzamcolo, wathokoza kakhulu, wabe sephuza iwayini. Hhayi-ke lamthokozisa ngale ndlela, phecelezi wayesedakiwe ngangokuthi waze wabanqunu. Kuthiwa le ndodana yakhe uHamu yambona enqunu yansinsitheka yahleka ihle ubaba wayo enqunu. Kuthiwa-ke uShemu yena wathi uma embona ubaba wakhe enqunu wagijima wathatha ishidi wamboza ngalo, wamembesa ukuthi angabi inqunu. Ngalesi khathi uNoah ephaphama ezwa leyo ndaba, embona uHamu esalokhu ensinsitheka, wabe seyamqalekisa, wathi uyamqalekisa yena nenzalo yakhe, bayosebenzela inzalo kaHamu iyosebenzela iy'ngane zikaShemu noJafethi. Kuthiwa inzalo kaHamu le yaqalekiswa ile elapha eKhenani. Yingakho ngokuhamba kwesikhathi uJehova uNkulunkulu umninimandla wonke athi kubatwana baka-Israyeli abahambe beyolidla iKhenani, babulale konke okukhona lapho, ngoba vele leyo nzalo leyo ekhona laphana eKhenani inzalo engaphansi kwesiqalekiso. Kodwa asikho lapho, kodwa bona abakushoyo basho ukuthi uHamu wabe esezala abantu abamnyama, ngoba kwathi ngokukhula komndeni kaNoah uHamu yena weza la e-Afrika, uyena ongubaba wethu thina abantu abamnyama, ngithi sibizwa ngama-Afrika thina ama-Azani, kuthiwa uyena obaba wethu. Kusho ukuthi ngokwabo bathi ku-justified ukuthi sigqilazwe ngoba vele yinto eyashiwo emandulo lapha eBhayibhelini. Kodwa iBhayibheli alikuvezi futhi alikubeki ukuthi uHamu lo wazala iy'ngane ey'njani, noma-ke uJafethi noma uShemu ukuthi babe njani ngokombala. Lokhu kuyimfundiso-ze, kuwukudukisa iBhayibheli ngendlela yokuthi ikwazi ukuthi isaphothe bona, ihambelane nale nto le abayenzayo okungalona iqiniso. iBhayibheli ngelethu sonke, futhi uma ngabe uyakuqonda kahle uzobona ukuthi iBhayibheli lingelala e-Afrika, laqala la e-Afrika, futhi yonke into yenzeka la e-Afrika, okuwukuthi thina abantu abamnyama sabantu ababusisiwe kakhulu. Kusho ukuthi evidweni elandelayo songena nje kabanzi sichaze ukuthi yingani sithi iBhayibheli labhalwa la e-Afrika, nokuthi uNkulunkulu uhlezi esibhekile la e-Afrika. Ngamafuphi nje uyakhumbula ukuthi la ngizokhuluma kakhulu la e-Afrika, ikakhulukazi la kwaZulu, asinaso isithixo esisikhonzayo. Besihlezi sazi ukuthi ukhona uMvelinqangi ngaphambi kokuthi befike ondlebe ikhanya ilanga, kepha sasazi ukuthi ukhona lo wavela kuqala, uNkulunkulu esimkhonzayo. Asikaze sibe ney'thixo, siyeza ukuthi abanye baba ney'thixo oBhali no-Ashtaroth nani. Asikaze sibe nento ebaziwe noma edotshiwe esikhuleka kuyo. Okunye ozokuqonda futhi kukuvula umqondo ukuthi bonke laba ababalulekile uNkulunkulu ayefuna ukusebenza ngabo, kuyavela ukuthi kwamele ukuthi beze la e-Afrika, ngoba masiqala nje ekuqaleni u-Abrahamu walamba kakhulu elaphana ezweni lakhe leli laseKhenana lapha eMiddle East ka-Israyeli, abanye bathi sePalestine. Kwamele ukuthi eze la e-Afrika, wathi uma efika la e-Afrika wathola ukudla wasutha, wathi ese-right waseyabuyela lapho. Ingane yakhe u-Isaka kwenzeka kanjalo, umzukulu wakhe uJakobe okuyena owazala lezizwe eziyishumi nambili za-Israyeli
okuyena igama lakhe liyi-Israyeli, naye weza la e-Afrika. Sokhumbula ukuthi weza la e-Afrika elandela indodana yakhe uJosefa. Kuqhubeke uMose okuyena wabakhipha abantwana ba-Israyeli eGibhithe. Sokhumbula ukuthi naye wazalelwa la e-Afrika, wakhulela la e-Afrika. uJesu ngalesikhathi efuna ukubulawa uHerodi, naye weza wabalekela la e-Afrika, wahlala laphaya eGibhithe, wakhula nje waze waba umfana ngaphambi kokuthi abuyele laphana e-Israyeli. So bese siyangena-ke sichaze kabanzi ukuthi yingani sisho ukuthi cha, iBhayibheli lingelethu ma-Afrika. Okunye okuzomele ukuthi ukukhumbule ukuthi zonke iy'nkolo ey'nkulu aziliphikisi iBhayibheli, ziyavumelana neBhayibheli. Inkolo yobuKristu iyalivuma iBhayibheli, inkolo yamaJuda iyalivuma iBhayibheli lebizwa ngeJudaism, inkolo yonje inkolo yamaSulumane nayo iyalivuma iBhayibheli, inkolo yaShembe nayo ayiliphikisi iBhayibheli. Yebo, inkolo yaShembe ayiliphikisi iBhayibheli, nenkolo yamaSulumane ayiliphikisi iBhayibheli, and ayikuphiki ukuthi uJesu wafika. Naye inkolo sokwazi ukuthi amaJuda naye nenkolo yawo ebizwa ngeJudaism ayiliphiki iBhayibheli. Kodwa songena kabanzi-ke kukho lokhu, sichaze kabanzi size sifike kuyona-ke le mbhoshongo ekhona lapha phezulu eGibhithe ebizwa ngama-pyramids, ukuthi isho ukuthini. Ngoba kwabanye abantu bayibona le mbhoshongo bacabanga Illuminati. So khumbula phela ukuthi le mbhoshongo itholakala ngisho ey'malini zase-Amerika. Uyayithola laphana ibhaliwe edoleni lase-Amerika le mbhoshongo le. So le mbhoshongo kwakhona laphana e-Amerika, enhlokodolobha yase-Amerika, ziningi izinto ezinalolu phawu lale mbhoshongo. Ngabe le mbhoshongo isho ukuthini, ngeyethu noma ngeyabelungu? Lokhu sokuthola kwividiyo elandelayo. Ngizocela ukuthi ushiye umbono wakho siwuhlonipha kakhulu, uphawule, singakujabulela kakhulu lokho. Ubuze futhi uma unombuzo, usicacisele la ubona khona ukuthi siyadula. Siyabonga. And then there's the story of baby Jesus being hidden in Egypt. The billionaire revealed the real image of Jesus, and this has left Christians in awe.